Hayi. Niyaphila indaba. Niyaphila indaba. Niyaphila indaba. Kunabantu engizobabala la ilist. Kunelist la engizoyibala. Cela leyo list pay attention, i-attend ukukhokhela abantu iy'mali zabo ngokukhulu ukushesha. Kunelist la engizoyibala. Le list le engizoyibala manje. Ngicela i-pay attention ebese ikhokhela abantu iy'mali zabo ngokukhulu ukushesha. Wemkhwanazi eMtubatuba. Ungitshele uma ungafuni. Bosheshisa ungifonele la ku 72 021 6423. Yobe ngenza ukuthi ungitshele uma ungafuni. Hello? Ninjani baba? Siyaphila. Kabuya amathemba manje izwe voice yakho le. Baba ufuna imsize ngani? Baba ngicela usizo la ukhuluma noHlabiso eMaritzburg baba. Yebo. Mfowethu ngangihambela imali ngifuna usizo kwinyanga yayithi isiza ngemali eNewcastle umadoda Ndlela. Hayi madoda endlela isigebengu nje velo asizwa ngikhulu. Yebo baba, so kahle umsebenzi wakho wethe ngo-50,000 namtshela ukuthi hayi ngeke ndibe nawo. Wathi mandizame-ke imali engayizama-ke, so ndazama-ke imali engo-20,000. Wathi mandideposite imali engo-5,000 ndayideposita kuyena. So wabe sethi hayi enye-ke sengakhuphuka naye-ke ndiye kuyena esigodleni eNewcastle, uhlale osizweni la hlala khona enensikeni isigodlo sakhe osizweni. So ndaya-ke kwangumhla ka-12 kaMeyi kulo nyaka lo. Mase ndifika kanye ngempela wafika niniphuzisa ukuthi lapho ndayinikela imali. Awuzange ukudake lo muthi loyo. Hayi wandidakwa wandihudisa kahle kahle ndahuda baba. Hayi wandihudisa kabi nje ekhumbini nje ndihamba ngekhulu. Yeah, so ndabuya-ke wathi mandisebenzise umuthi-ke yabona nje le ndigeze ngapho 15 days ngakwenza-ke lokho impela-ke yabona. After that mase ndibulekezile ndamthinta ndathi sengiqedile. Wavele wandibhalela uhide nje lezinto nje yabona ngeke ngikwazi ukuthi yabona ndiyithenge. Namtshela ukuthi angisebenzi futhi nemali le ndandizamile ukuthi ndiyiboleke yabona nje le ndandifuna ngayo ukuthi ndenze umsebenzi yabona. Ngamtshela ukuthi angeke ngikwazi ukuphumelela ba ezinto nathi mase ndibanda ukuthi ziyala ko-15,000. Ngathi angeke ngikwazi ukuphumelela, so okungcono ngicela ukuthi angibuyisele imali. Waya nini kuyena? Ngomhla ka-12 Meyi kulo nyaka. Waya ngomhla 12 Meyi kulo nyaka. Okay, kulungile-ke. Lalela-ke awungibhalele laphana ku-WhatsApp. Okay. Mawuqeda kumbhalela lapha ku-WhatsApp uzobe soyabhalisa laphana kube nemali oyikhokhayo-ke laphana njengoba uzobhala lapha. Ikhokhwa imali baba. I-account uzoyithola khona ku-WhatsApp. Ngicela umbhalele nje ku-WhatsApp khona manje ngizokufakela. Alright, okay, kulungile. Okay. Anzima ukuphefumula wendoda. Lalelani ngizosho la izinto ezimbalwa la. Dongaza amanzi kunjani lapho? Ngizonibingelela bese nginitshela into ezimbalwa kunesimemezelo esiphuthumayo. Umadoda Ndlela, umkhwanazi eMtubatuba, ukhathaza lo zenza umfundisi, lo zenza umprofeti, uVetsive
kuzoba uRev Nxusana umfana omncane uAsanda Rawudzela, bese kuzoba u2+2 kube umkhwanazi emtubatuba, bese kuzoba ubani lomunye ngemshiya ngaphandle, ake ngibale nje laba abawu7 njengamanje. Nina lapho nina abantu abawu7 engibabale manje, ngibale laba abawu7 nje, angifuni ukubala abantu abaningi niyoze nidideke. Ngithi nina abantu abawu7, lento engizonitshela yona anginincingi futhi imsunionyoko. Nalo abathi uDr Amen wes8, wena mfana Dr Amen Msunu kaNyoko, ubone ngathi mhlambe lento engangitshela yona mhlambe ubone ngathi ngiyadlala nawe, mhlambe lento wena uyibonayo ubone ngathi nje ngiyadlala nawe. Ngifuna ukukutshela ke igolo likagogo wakho ukuthi bengingadlali nawe. Kulabantu laba abawu8 engibabalile, anophuthuma ke bafana bami, nina nonke nibawu8 njoba nginebalile, ngathi umkhwanazi, ngathi uKhathaza lo ubiza ngomprofeti uKhathaza, ngathi uVetsive, ngase ngibala uRawudzela, uLokhunju uAsanda Rawudzela lo ubiza ngoRev Nxusana, ngase ngibala u2+2, ngaphinde futhi ngabala umkhwanazi lo asemtubatuba, ngase ngibala uMadoda Endlela, ngase ngibala wena Dr Amen. Nina nonke msunionyoko enginebale kule list le, lalelani bafana bami, angeke ngisanifonela lokho, ngicela nje ukunitshela nje kube plain, angeke ngisanifonela, ngizoyifikela kunina. Niyangeke ngithini kini bafana bami, ngeke ngize ngisayanifonela manje, ngeke ngisakwazi ukunifonela. Ngizoyifikela kunina bafana bami ngoba ngiyanibona ukuthi aniswa. Nihambe niyongibuza lapha kuDlamini umalala phezulu ukuthi ngimenzeni. Angisangani mina la ekhanda, ningizwe kahle bafana bami, angisangani la ekhanda. Ngiqhumise zonke insizwa zamaNazaretha lapha ngomshisi, angisangani mina ekhanda. Lento yenu ngiyanitshela ukuthi angisangani ekhanda. Manginitshela ngithi liyeza ivi ngisuke ngingadlali nani, angisangani ekhanda. Kodwa ke ukhona ozocabanga ukuthi ngiyahlanya kule nkulumo yami. Kuyimanje njengoba nginitshela kanje, ukhona nitshele nophondo lenkulumo, nimtshele nomhlanga lo asemaputo, nimtshele naye. Angisangani nina, ngifuna ningizweni kahle nonke emsunionyoko, angisangani njengoba nginitshela. Niyokufunda isifundo ngelinye ilanga mhla ngifika, njengoba nginitshela ngithi angisangani. Niyofunda ningibuze lapha kumalala phezulu, seningamfonela uDlamini umalala phezulu, nimbuze ukuthi kunjani ukugolozela le hot city le, uzonitshela ukuthi akusanganwa la. Uyena ozonixoxela kabanzi, mhlawumbe uzonibeka esithombeni ngoba mangishilo ngathi ngiyeza msunionyoko ngisuke ngiqinisile. Inamandla indoda ehlala endlini nje ungayazi, inamandla. Aniswa nina msunionyoko. Yabona manje mawungafuna ukcooperate ngefoni, okwazi ukuthi khona indlela osazocooperate ngayo. Ikhona i-behind the scene and uyadansa kwi-behind the scene emsunionyoko. Nina nganitshela abafana bami ngathi angeke iphethe kahle lentini yalenkani yenu. Nacabanga ukuthi mhlambe ngiyanisabisa, uyasisabisa, uyasisabisa, kulungileke emsunionyoko, ngiyanisabisa. Vula ikhamera lapho. Sawubona bhuti, njani? Yaphini. Ngiyaphila. Unoma lo ngike ngakubhalela lapha ku-WhatsApp. Ufuna sithwami. Yes, nginenkinga la no Metro Show. Bengiqashwe uMetro Show sebenzisana no-Avbob, abazange baze basiholele. Ubani? uMetro Show usebenzisana no-Avbob, i-call center. Abazambe nole befame nolele malini. Bokufanele basiholele u4.5 ngomhla ka1 July. Mase siyaxhumana nabo bale bese bazoyifaka kusasa. Kuze kube namhlanje bakazi bazi bayifake. Eish.
sizobafonela ngomsombuluko-ke labo bomgqibelo yabo. Yebo, ngiyabonga. Ngiyaphinda futhi ngiyanitshela uthini lo uthi uyawazi umutetho ndoda uthini lo uthini lo mana uNhlanhla Zondi ngibona bamlokhu nje ngibona bamncoma lapha uthini uZondi uthini naZondi njengoba sebekuncoma lapha ubetheni lo njengoba senimncoma lapha ngibona abanye sebemncoma ngigqoke no ngisanda kuvuka Zondi angigqokile ngisho i-under njengoba ungibona Zondi ngisukume kanjani-ke kwikhamera ngoba ngisho i-under ngiyifakile njengoba ngilele bush ngenze njani-ke ngisukume osisi bebone yonke into ngoba phela kumanje before ngisukume mfake ngibhese ifoni le angifakile ngisho i-under nje mina ngilala ngihambaze vele angigqoki ilokhu nje i-under so ngenze njani ngivele ngisukumeka abantu besifazane bekhona ngiyifayile ngisho i-under ngiqoka i-under mina ngilala nje ngihambaze nje lento yokugqoka ngiyenzi qobo nje qoba sengivukile pijama lokunuka ikhona indoda egqoka amapijama kodwa esile ekhaya lindeni lapho yena yagula nini sengihlonipha umthetho Zondi sengihlonipha umthetho mfowamaNcinza ngiyawuhlonipha umthetho phela le company yami ayilutho ngaphandle kweselo senu niyabantu sengihlonipha sengihlonipha lo mthetho yabona sengihlonipha umthetho-ke umthetho wenkampani nje ubuhlonipha ukuze abantu bekukhonza ukuthi hlonipha umthetho wenkampani ya hayi bengihlonipha nje umthetho wenkampani Zondi ngihlonipha nje umthetho wenkampani lo kwashiwo kwathiwa uthi nje awuhlonipha abantu ungakhulumi nabantu uthi uyabasiza phansi kwenkampani ngapha ungqunu akwaziwa noma uyadayisa noma usiza abantu yenza okukodwa la ngisaphinda futhi ngithi kini qhubekani nicabanga ukuthi ngiyanesaba nina qhubekeni nenqondeni ngiyanibona kule nqondeni yokucabanga ukuthi ngiyanesaba ukuthi niyiphethe le nqondeni nitshelile ukuthi hayi uyasaba uhlatshwayo uyahlala endlini uyasaba izoniqhatha nebhizi leyo nto leyo izoniqhatha nebhizi leyo nto leyo niwofonela uDlamini lo inyanga nimcheck lapho nimtshele nifuna ukuzohlola nicheck umkhulu ukuthi ngabe uright yini ngoba omkhulu la ngathi sebenxiphezelekile la ngesibhaxunyana la ngathi sebegcine sebethola indukwana la hayi ngiyalazi uhlobo lempama odayo nje shaya indoda ihudi kake hayi ngiyabonga kuyiviyo le-Hot City ngokusumela phezulu insizwe esuke igoloza ake ningichaza uma ngabe nithi niyagoloza khwalo abantu malala phezulu yebo ihlutha shambe beshashunqe ayingeke bawubhema hayi ngisasho namanje phumani lo mqondo okugoloza akusibo bonke abantu ofanele bagolozele
nizohuda nina. Nizohuda nina ngentshela mina. Uyabona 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 nizohuda nina. Ngiyantshela. Nizohuda nina. Okay, by the way, lento yayizolo bengikade nginabantu nje. Ngase nginicupha-ke ngadansa nomuntu wesifazane, bengikade nginabantu nje. Ngase nginicupha-ke ngadansa nomuntu wesifazane but akukho okutheni. Engizophinda ngikuqhuqhuzele ukuthi benginabantu nje. It's not like beku-what and stuff, benginabantu nje. Uma isudakwe kakhulu izolo. Udakwe kakhulu izolo. Udakwe kakhulu izolo ngimhambisile ebusuku. Udakwe kakhulu izolo. Udakwe kakhulu ulokhunje. Udakwe kakhulu. Bebudle kakhulu, besebudle kakhulu lapha izolo. Ayibe istela besikhuphukile izolo besedle kakhulu. Wathi awusaphuzi ethi ngizoyiphinda futhi le list. Ngizoyiphinda futhi le list le ngizoyibala la. Mawuyinyanga vula amadlebe msuni kanyongo. Ngiyayiphinda futhi le list. U2 plus 2. Ubani nongifonela kangaka la? Yebo sanibona. Ulutsha luvuke mlungu uhamba ba iyavela la ku-WhatsApp kodwa manje manje simbhala imessage ulutsha luhambi la. Ayihambi message WhatsApp. Lothu ayithule nje. Ithule nje iyakubuka nje. Yebo baba. Mana-ke ngibheke la ukuthi ithuleleni. Alright baba. Mana ubhale enambeni e-right kodwa. Ngu-7 endifona ngawo. Hayi ngisengisho ukuthi uma uya ku-WhatsApp uyibhala kahle. Libhale kahle impela. Mana kancane. Okay. Mana lo fona ngayo nje ayikho yona ku-WhatsApp. Nokubombombo lomfonela ngayo ayikho le WhatsApp le ndifona ngayo. Hayi nami ukubheka la. Cabanga ukuthi ubaba uyibhale wrong le number. Le number ngicabanga ukuthi uyibhale wrong mdala. Ndonga zamanzi. Sawubona lalela u40% angithi manancane. Angithi wena uthe uqolwe imali engango 15,000 upfront ke lapho kuba 1.5. Mangabe seyibuyile mase mina ngithola u40%. U40% ke usuya-calculate ke wena ngoba uphethe i-smartphone. Kodwa kulo 40% ngiyayi-include le mali yakho lo oyikhokheze upfront futhi.
kushubile-ke la. Hayi, aniyazi into engikhuluma ngayo, musani ukukhuluma into eningayazi. Anazi nokuthi lo muntu lona why kukanje, musani nje ukuvulela umlomo nikhuluma into eningayazi. Ilisti umkhwanazi Mtubatuba u2+2 kuzoba yilo abathi uDr Amen, mase kuba uMadoda Endlela, size ngasesontweni ngicela lo abathi uVetsive, kube yilo abathi uRev Nxusane, lo Asanda Rawudzela, kube ukhathaza bafana bami, yenzani kanje, thathani imali yabantu lese ngike nganimemezela yona niyiphindisele emuva. Angeniceli, ngiyanitshela futhi uma ngabe nigoloza ngizoniphoqa ukuthi niyibuyisele bafana bami. Nina into eseniyifuna manje senifuna ukutalajwa, nifuna imvubu nina, ngoba niyazi imali yabantu. Mina Msunyonyoko ngiyanitshela nje ngqo, ngiyaniqonda Msunyonyoko malebonyoko. Le mali yabantu le magoloma wenu ningizwe kahle, ithatheni niyiphindisele emuva, nginquza zogogo benu egugile Msunyonyoko. Ithatheni le mali malebe enkukhu niyihambise kubanikazi. Asikezi uma ngabe negoloza, ngisaphinda futhi u2+2 uLokhunja, umkhwanazi Mtubatuba, uPhondo lokuthu Dr Phondo, bese kuzoba ilokuthu Madoda Endlela, webafana bami kube yilo abathi uVetsive, la ka TikTok ubiza ngoboy Sive, mese kuzoba yilo Asanda Rawudzela, la ka TikTok ubiza ngoRef Nxusane, mese kuzoba ukhathaza, lo obiza ngokuthi uProphet Khathaza. Ngizweni kahle nina nduni zogogweni lezevithikile lapha emathuneni, njengoba bonke sebeshanga izinza nje lapha emhlabathini, amathambo nezinza. Ningizwe kahle Msunyonyoko, le mali le yabantu Msunyonyoko ibuyiseleni emuva, ngoba nakhile nje ninemizi, nakhe ngezimali zabantu, niphila lamasimba Msunyonyoko enwaphilayo empilo ngenxa yezimali zabantu. Ningizwe kahle magologo ogweni ukuthi ngitheki nina Msunyonyoko, angiceli phela mina, ngiyanitshela nje, ngiyanitshela bafana bami, manje ngingafuni ukuzwa ngizoniphoqa bafana bami ukuthi nilethe leyo mali yabantu. Khwanaze Mtubatuba is close to 4 million imali osuyithatha emphakathini ubaleka nayo. Kulungile mfana wami, ngizophoqa mina ukuthi uyibuyise imali yabantu. Asibheke lapha phambili kulo abathi ukhathaza usudla u900,000 nento kubantu, wena Prophet Khathaza. Lo engangimpostile ehlangene nesithombe sikaJumbo, ngizophoqa Msuni kaNyoko ukuthi uyibuyise leyo mali, uyangezwa? Bese siza kuBoy Sive, uyiqedile wena mfana nduni kagogo wakhe etshekile Msuni kaNyoko imali yabantu libe luyibiza ngomprofeti. Wabadla abantu la ku social media, ogogo abadala wazenzela ama-transfers, ubabamba inkunzi endlini zabo, ufike ne-team yakho nibambisene uthuthunywe uNkulunkulu, uqeda uthatha amafoni ogogo bafakisa amaphini, utransfere imali Msuni kaNyoko. Udaba lakho lusezandleni, ngizodila now very soon.
wena madoda endlela malilebe kagogo wakho lawa vithikile avithizwa idropha le ayithola emakhehleni ayephuza utshwala msunu kanyoko ngisendleleni yakho mina ngiyeza kuwena ongazi ngelanga ngifika ukuthi uma kuthiwa nangu Putin msunu kanyoko uzokwazi ukuthi ubani uPutin ngiyakutshela uyongazi mhla ngifika uyokhasa ngamadolo mfana wami ngiyakutshela ngangimtshelile nomalala ephezulu ukuthi ngiyeza lapha eThekwini wangitshela efonini engichomela wathi ofika phela awuke ngimfonele ngimbuza impilo bafile induku labo bantu ngitsheke la ukumfonela nje ngibonga ukukhokha imali yabantu phela ufile induku lo muntu lo sekhona abafile induku sikhuluma cabanga ngalo mzuzu bafa induku mina ngila eCape Town kodwa bafa induku ngale bafana nongazi nangelilanga le operation yami le ayisineki nongazi nangelinye ilanga ngikhokhile bengahlala kanjani engakhokhi ufuna ukumfonela Nkosi yami Khudlameni bantu yazi bantu bani uMkhudlameni kudlalwa la ayibona ngicela kuyadlalwa kuno behind the scene ngeke uthande behind the scene ngeke uthande behind the scene osela ngaliblock ku WhatsApp chaza imshaye kahle kithi uma ikwaze nokuvula uWhatsApp ayichaza imthintile ayi ngimthinte nje ngiyambingelela ngamcheka ngiyamhlola uthi right yini ngamcheka sebepholile yini aphela ishidi indula ngamcheka noma engaphila nevideo mina angingayibambi ifoni mhlambi i2 pass benze idumbile imino akudlalwa lapha idumbile imino yasaba ukuphendula qhubekani nigoloze nina nani nina nibele nibhala lama comment ophuthu unibuze kulabangani beni abahlezi bebhala lama comment ukuthi indaba eyibhala namhla kusasa akasayibhali ngiyanibona ningithatha kancane mina uPlato Skelem ngiqondisa nonke kancane nje i-country le ngizoyilungisa ngenkani manje ngafuni ilungiswe le country ngizoniphoqa ngitshela abafana bami ngizoniphoqa le country nje sobambisana siyilungise ngenkani manje ngafuni ngizoniphoqa abafana bami ngoba ngiyanibona ukuthi la empikweni ngizoniphoqa abafana bami kunjani lapho Ngiyaphila njani bhuti? vula ikhamera lapho labe ngibabalile ngiyanithembisa no ngeke ushaya uSeptember kusekuhle kulabe engibabalile u2+2 umkhwanaze emtubatuba ukhathaza uBoyisive yilo abathi uMadoda Endlela bese kuzoba yilo abathi uDr Phondo kube uRev Nxusane ubani lwemunye ngimkhohlwayo lo olibele enginyamalalela kodwa eqaleni ngibabale ngabaqeda bafana bami ningizweni kahle faka iskipper wena faka iskipper wena faka iskipper wena hawu faka iskipper wena hawu nayilenje labe ngibabalile bafana bami phuthumani ngoba angeke kube mnandi antshela abafana bami maningangazi ningibuze ekudlamini ngeke kube mnandi ngizoniphoqa nina ngoba ngiyanibona ukuthi ngicabanga ukuthi kuyadlalwa la ngizoniphoqa ngisazoniphoqa abafana bami Ngiyaxolisa kakhulu bhuti. umhlanga lo abathi uDr Mhlanga lo mfana lo Mhlanga lo ayeshaya ama-twin cap lo ukhona usiyasibukela la ekhaya ngiyeza kuwena mfana wami
kuzolunga. Ngizonithola abafana bami kancane kancane. Lento enokuthi nibambe abazali inkunzi. Kancane kancane ngiyeza kunini. Nyoba nje ngiyasondela. Kancane kancane ningibuze lapha kumalala phezulu ukuthi ayifiki nensizwa. Ngiyafika-ke mina qathatha. Ngoba mangintshela nibone ngathi mhlambe ngiphusha i-content ngicabanga ukuthi ingosi yami yeza mina. Angiphushi i-content. Lama Nazareth ngiwanyathele kuleli viki leli. Awangifuni kumanje anginyanya. Ngizonyathela mina bafana bami. Ukhuluma ngeqiniso ngizonyathela mina. Ngiyanyathelana mina ngizokunyathela msuni kanyongo ngoba njengoba ngintshela ngithi bhadalani imali zabantu malilebo ogogweni msuni yonyongo nquza zoyihlo. Tshela abafana bami. So nginganikhohlisi mangisho njalo. Njoba ngithi nje khokhani imali zabantu nzogogubeni laba lezi ezinezinzi eziphuphile esezibrown ezimthuqaza ngathi sinenhlabathi. Ngisuke ngingaqamba manje ngisuke ngithi ikhokheni imali yabantu. Kunjani lapho? Ngiyaphila njani bhuti? Yaphela. Bangixolisa kakhulu ngokuqala nje ngivele ngingagqokile. Ya no siyakuzwa bhuti. Igama lami uSibonelo wakaMalinga wala eHammersdale owaziwa ngelikaKhwezi from iZulu-Lama. Mana wawu-actor wena usasemncane. Lethi asambe bhuti asishonele yena le ntombazane le story esesidabukisayo. Yebo bhuti sona. Naye actor lapha abafana so akhula kanje le nto leyana mani niyabheda mani le nto leyana yasithinta enhlizweni nayangikhalisa le nto uyinja ithi kutshele manje ubusumdala o-actor msunwe nje le nto yayikhalisa leyana wawudlalelana amaphathi akhalisa kanje yayikhalisa yayikhalisa inyembezi le nto leya yayingekho yinhle le nto yabona la yangisha khona la khona nomalume sekuthuselale nomahosha manje seyagula awu manje nangu nomalume sekhahlela amabhaketa lesa story lesa bafana lesa actor noMamrubi. Yebo sona leso. Manje mfowethu wasuvela uyakhala manje yini nawe sasithinta lesa story. No, ukuthi ngizothini ngiyajabula mase sengila cause abantu abaningi kade bengirefer la kuwena ngaze ngakubhalela kuWhatsApp. I think busy cause ungaka respond. Bana-ke mfowethu ngoba manje wena umuntu oke wa-actor nowazwayo angivele ngivuke ngigqoke umqhele ngoba ngathi usanemgosi emkhulu kakhulu-ke wena. Angivuke nje ngigqoke umqhele ngihlale phansi ngihlonipha ama-rules ala ekhaya. Wena ngcona uqolwanga inyanga wena bowu-actela nkosi yami. Wena bangiqole ngokungakukhokheli njengoba bebeyeka noKenneth Mashaba-ke bengabakhokheli imali zabo. Ama-actors wonke nje isikhathi esiningi abawabhadali imali yawo. Nayi nje into ebuhlungu ngama-actors ukuthi awabhadalwa iy'mali zawo ama-actors. Zobezwa-ke bekhuluma la nezinza zogogo babo la eqothukile but labantu laba baphethe amalokhunjani labantu laba baphethe ilo abaphethe itori nani noma amasophi abafuni ukukhokhela abantu and le nto lena yenziwa ukuthi asinaso isikebhe esabo nje sokulungisa le nkinga yabo siyafuneka kodwa lesikebhe nje kungesabo sokuthi sikhona ukuthi silungise le nkinga yabo bale nkinga inkinga phela le yabo cha lo mfana lona ngiyabona ukuthi ukukhala kwakhe lento yakhe imayelana nemali umuntu mayekhala nje okwazi ukuthi imali is involved ngeke akhala umuntu imali ingekho involved ngilinde mfowethu ngifuna nje ngoba vele yabo sengizothi kudaba manje ufanele kwimedia ke manje akubuke empedeni ngigqoke kahle bese ngikhohliwe ukuthi athi ngivale la laba
laba mfethu bashiya abantu behlupheka bona baphile kahle nemindeni yabo behlale kahle ama-hectares mfowethu wonke ahambe ehlupheka and ibhlungu leyo nto leyo. Okay mfowethu, asiqale nje ekuqaleni. Igama lakho ungubani, wakabani, wakuphi, wayi-acta kanjani futhi nale movie ekuthiwa Izulu Lwami, yini into kwaqala kanjani and then yini into esekukhalisa kangaka? Awuhlale nje manje nawe ube stable ukuze umlayezo wakho uzozwakala wesizwe sonke, sizwe ukuthi ukhala ngani, sibone ukuthi thina sikusiza kanjani, sikukhipha kanjani lapho ukhona, uyithola kanjani imali yakho le kulaba abafanele bekukhokhele. Number one, asiqale nje ekuqaleni ukuthi ubani, wakabani, ubani umuntu wakuthatha lapha emncaneni bakho wahamba nawe wayokufakela lapha kulaba abahlonzayo, abantu abazo-acta base beka-approve kwathiwa hayi lo uzo-acta ka-acte, bahamba nawe baku-actise. Uphi usisi wakho lo acta naye lo usisi wakho? Ukhona usisi wami useMayville, uSobahle Mkhabasi uThembi. Kwakusisi wakho wegazi loyana? Cha bhuti, kwakuyingane nje esihlangene nayo kwi-cast. Awu kwangathi usisi wakho loya. Leya nto leyana eyidabukisa kodwa mfana kithi. Uma suvele ukhala nawe, so mina ngicabanga ukuthi ukhalela imali. Ngithi mhlawumbe uthinto ukuthi lesa story sekukhumbuza emuva ngoba lesa story nina nakhande amasimbi estory ngangiqala ukukhaliswa i-TV kanje. Lesa story nje kwangamasimbi story, lesa story sasikhalisa lesiya. Namanje nje mhlambe sengangikhalisa nje. Awuqale ekuqaleni. Yebo bhuti, njoba ngishilo ukuthi igama lami uSibonelo wakwaMalinga, waziwa ngoKhwezi. Yeah. So ijeni yami ngayiqala kanje, ngangifunda eVukuyiphathe la eHammersdale la eThekwini, because ngihlala eHammersdale. So mangifunda eVukuyiphathe babefika bona behambela iy'tole bhuti omdala benza ama-audition, benza isingane ama-audition kuzona zonke iy'kole, ikaMashu, ikoMlazi, even la eHammersdale bafika benza ama-audition kuzona zonke iy'kole. And la eHammersdale ngaba imina kuphela wathathwa la eHammersdale. Yeah. Khona lawo ma-audition. And then makuqhutshekwa kuphinde kube khona namanye ama-audition, cause mina namanye amalokhunjane we had to compete nabanye abantu, cause okhwezi babe baningi kakhulu. Okhwezi mhlambe bhuti omdala babe u-50, kanjalo noThembi bewu-50, kanjalo noChilibite bewu-50. Kuthe kusanjalo kuloke kwehla kanjalo njengama-idols kugcina sekusele i-top 5. Makusala u-top 5 and then mina I was told ukuthi angibuyele ekhaya cause ama-director wangithandanga. So ekubuyeleni back kwami ekhaya, I think ngahlala only isonto elilodwa and then kwangena i-call yayingena yayithi siyacela ukuthi ingane yakho isibone futhi endaweni ethile cause ama-producer amanye ayayidinga. Laba kade bekhona benzisa ama-audition benza iphuthu, uyena umfana esimdingayo lo. So mangifika befike bengithathe futhi, and then into engijabulisa kakhulu bhuti omdala ukuthi cabanga the time ngifika cause ngase ngijikisiwe ngekhaya, ngafica abanye okhwezi phambili, kodwa ngathi ngifika mina kwathiwa laba abanye okhwezi siyabonga, kodwa abatshelwanga like face to face, batshelwa nje ngendlela e-right and then-ke kwamele ukuthi bajike. So yaqala i-process yeZulu Lami. By that time ngihlala noma wami kuphela, naye usewashona kodwa akasekho emhlabeni cause washona after iZulu Lami, after ukushuthi iZulu Lami washona ngo-2010 uma Nangishuthi
ngamuphi unyaka izulu lami? Nalishutha ngamuphi Lashutha unyaka izulu lami? ngo-2009. Okay. Lashutha ngo-2009 up until 2010 unyaka wonke. Okay. So by that time mina by that time ngangihlala nomzali wami uma kuphela because ubaba washona ngimncane vele angimazi from ekukhuleni kwami angimazi ubaba wami because washona ngimncane. So mangihlala noma lapho sahlala ku-one room ekuthiwa iseshiya abazali. Abahlali eHammersdale bayayazi ishiya abazali. Imizi eyimxhaso one room. So mayiqhubeka iprocess ibhuti kushuthwe kube right kuqedwe and uma by that time wayeke iprocess leyo bungoma. So into eziningi wayengayihamba inhlobo like mhlambe ephathelene nama meeting noma mase kumele kuyobuka owagcine yobuka imovie kuphela isiphumile esinema because wacela truth wacela kugobela wakhe because wahamba wayobuka imovie esinema isiphumile. Mayiqhubeka ke iprocess kanjalo agule kushuthi uma so ekuguleni kwakhe aphinda abe ngcono futhi sesishuthile sayiqeda. So isikhathi sisahamba angikaze ukuthi angazi noma ngingayishare yini la noma mhlambe ngiyishare eceleni le ngizoyisho manje. Ishare nje yonke into bhuti wami ngoba yonke into sekufanele ibe revealed ukuze wena ukwazi ukuthi usizakale. Makuba khona ukwazi ukukhuluma ngapha okunye kukhulume ngale angeke kuzobe ngathi you are making up a story yabo. Just talk because whatever that you are saying there is nothing but the truth. Yeah. So after kushuthiwe ke izulu lami bhuti sangenelwa abantu khona lapha eShiya sinoma so2 because sahlala so2 and even umndeni wami awuyazi le ndaba le, even nakhaba uma bayazi. Khaba uma na-ke angisaxhumani nabo because vele abakazi bangisiza ngalutho vele. So mangena abantu like mina babefuna imali mabesho, so ngangimncane but ngikhumbula yonke into. So babephethe ibhamu bahlalisa lapha bacela imali and then uma wathi ayikho imali wazi wabavezela wathi abathathe noma yini as long bengamlimazanga umntanakhe. Bavele bathi hayi no bazolokhunja bazongidubula bangibulale. Avele athi no into ekumele yenzeke ningenza noma yini but yena myekeni. So the next thing into ayenzeka like babemhlukumeza ngokocansi phambi kwami like beshintshana ngaye. Yeah, but okay. So beshintshana ngaye. So yonke leyo nto yenzeke emehlweni nami and then baqeda bahamba. Bathe uma behamba wangihlalisa phansi and she was like mntanami whatever kwenzekile ungakushare namuntu even umndeni because le nto le inkulu Mama yenzekile. ubese vele eyisangoma by that time. Umama kubese eyisangoma vele by that time. Yeah boy, sevele seyisona by the time. O bamdlungula nje vele ubese vele eyisangoma. Okay. So mangitshela Okay, kancane nje bhuti wami wayile usadonsa umoya. Bafowethu lapho phansi. sevele isangoma. Okay, kancane bhuti wami before uqhubeke. Lapho phansi bafowethu kwi-comment section sithi ama-comment ngizowavala noma ngiwayeke ngiwavule but ngicela ningafaki inhliziyo ephukile, ngicela ningafaki
amakhanda akhalayo. Ngicela nje nishere inhliziyo lesehlangene ukumsupport ubhuti. Ningafaki lamakhanda akhalayo, ningafaki inhliziyo ehlephukile. Ningakwenzi lokho. Uyabona? Please, ngiyanicela ukuthi ningakwenzi lokho ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ulive wethu vele uvalwe kanti inini enikhalayo nenenzani. Uright ubhuti yena mayekhala vele ukukhala kubalulekile even naseBhayibhelini ivesi elincane kunawo wonke eBhayibhelini uJohn 8:35 la khona lithi khona Jesus wept yeah ngathi ilona verse nje elilodwa eBhayibhelini elincane kunawo wonke, just 2 terms, Jesus wept, and lelo verse lelo ilona kuphela elincane kunawo wonke. So ukukhala kubalulekile because uma ngabe ukhala uyamelta ipain esuke ikhona uJohn 11 verse number 35 usuke umelta lento esuke ikhona ihitshe ngaphakathi kwena uyikhiphe, uyabona. So ninga feel bad ukuthi umbhuti uyakhala, it's okay. Ukukhala is not wrong, so ninga feel bad ngokukhala. That's why mina noma umuntu ekhala angimdabukeli kodwa ngiyajabula ukuthi at least something is coming out. Inyembezi ziyafana ne-deliverance because whatever beyakhele ngaphakathi iyiqhwa elikudumazayo noma elibuhlungu ngaphakathi liyakhona ukuthi limethe. Abenza science bayi-understanda leyo process yokumelta ngaphakathi kwehle lokho kusuke kukugodolisa ukuze wena ungafudumali ujabule uma unabantu. So kugcina sekucracker lawo maqhwa lawo emelte ukhale bese kuyaphela ubuhlungu ngaphakathi ngoba lento usuyireleasile, wayireliefa ngaphakathi emzimbeni. But ungaqhubeka ukukhuluma. Yebo, uthe kusenjalo-ke ngamthembisa nangempela ngathula nje until kuze kube manje. So mayiqhubeka iprocess iy'ngane ziyangijabulela, abantu bayangijabulela, nje wonke umuntu uyangijabulela ongibonayo. So uma bengijabulela but mina kulokufika leyo enga leyo kumina, like ngangiba ne-enga umuntu uma engibiza ngokhwezi, sekungcono manje. Abantu abangaziyo bayazi ukuthi ngangiba ne-enga. Whenever bengibiza ngokhwezi nje ngangiba ne-enga. So into eyenzakalayo uma elokhu ebalisa njalo umuntu omdala ukuthi imali yakho mntanami namanje asikaze siyibone, but then siyathemba uNkulunkulu ukuthi iyogcina ifikile ezandleni zakho. Uma ingafikanga ezandleni zakhe iyogcina ifikile mhlawumbe ezandleni zami. Hayi, nangempela sibe nethemba kanti vele sekunyaka wakho okugcina iphila loyo emhlabeni usezohamba ashone. So uma eshona bangithathe kaKhaboma ngiyohlala khona. Uma ngihlala khona and then ngilo ngibabuza nami ukuthi kwenzakalani kahle kahle, vele akekho nolwazi mhlawumbe ukuthi lezi zinto kwenzeka kanjani. Bonke abanalo ulwazi nje, bonke abanalo ulwazi, akekho nginika iy'mpendulo ey'qondile nabo. So ngagcina sengiyeka-ke sengithi hayi okay, ngathula nje isikhathi eside bhuti omdala up until manje sengithi hayi ukuthi ngiyikhulume lento le because iyangihlupha, iyangihlukumeza. Njalo uma ngibona abantu bahlezi bangicwasa, it's either bathi ngayidla imali noma sengiyidlile, angisazazi ukuthi ngifunani manje uma bengibona njalo. So uma ngihlala nalapha kaKhaboma kulokuvuka ezinye izinto engayi-understand-i. Abanye bathi angihloniphi, ngiyadelela, angimazi umuntu omdala, nginga-understand ukuthi kanjani because angi-understand ukuthi angihloniphi ngaliphi. So ngigcina like sengidecide isinqumo sokuthi no, angihambe ngiyohlala kaKhabobaba, and then-ke uma ngifika ngihlale kaKhabobaba ngihlale kahle, ngihlale no-anti wami angifundisa naye u-anti wami angifundise up until ngiqede esikoleni. So uma ngiqede esikoleni
ngibe nokuxabana kancane nje nokhazini wami, so ngagcina nami sengiduba kakhabo baba, ngahamba ngayohlala e-4 kwenye indawo. Ngahlala khona nalapho for isikhathi eside nje, and ngilo ngiyibuza ukuthi le yokuthi angihloniphi yonke nani nani, angimazi umuntu ivela because ngiyakwazi ukuhlala nabanye abantu bangaphandle bhuti omdala, but then laba basekhaya bathi angihloniphi, like angimazi umuntu omdala. Cause iqiniso lithi la bhuti omdala, since 2010 kuze kube manje ngishonele oma, akekho from khabo baba kama, I mean isayidini lakama, akekho wakwafika wazongibuza ukuthi ngi-right yini, ngishoda ngani, yini engiyidingayo, like akekho. It's either kuhlangana uma kunomsebenzi noma yini kuphela. Okay, So asiphume kule. Uyabona nje bhuti wami, usiza ukuthi uhile kule family. Yabona leyo bhuti wami, phuma kuyona. Yabona manje ukuthi usuyindoda engakanani, sukhulile-ke manje. Ngeke uyabona leyo ngeke isayenza ngisho isense uma ukhuluma nomunye umuntu, because usukule stage sokuba umuntu wesilisa oqotho-ke manje, ayosebenza ahlanganisele iy'ngane zakhe. Mina ngalahlwa mina, yabona, ngalahlwa mina umama ongizalayo, you understand, wangilahla bro. Ukungilahla kwakhe wangilahla in the dark, cause ngisho ubaba ongizalayo bengingamazi, naye ngimazi nje, ngafika kuyena vele kube ngiyafika kulo nyaka, kanti vele kulo nyaka uyahamba futhi emhlabeni, kwanaye futhi ehamba nje, uhamba kangenzelile lutho, angithengele ngisho nje inkukhu, eyibona leyo nto. So ungahlali kakhulu kuleyo mndeni. Into nje yomndeni mfethu ingxakanxaka yonke indawo, you understand, akusiyo wakini kuphela oyinkinga, it's just that laba abanye bancamana ukufela ngaphakathi, kube yilaba aba-brave naba-bold aba-able ukuthi bakushare lokwe-history yomndeni, yabo. Phuma kuleyo mndeni, asiyibeke eceleni, asibhekele yakho-ke manje ilokho nje impilo, yabo, because mina ngingcono, ayikho ingane ongathi uyilahle emgqonyeni mese ikhula iba njengami, ibe yihero, ilwela abantu, ibuyise iy'mali zabantu, yenze nani nani. Lokho kusho kona ukuthi ngingcono. Ingane yahamba yafunda isikole, yaqeda, yasebenza, yaba yilento engcono, umphakathi nawo ubungayi-expectanga ukuthi lo muntu can make it in life. Mhlawumbe kube nami ngayitotosa noma ngabheka lezimo lezi esingenzakalelayo, ngabe namanje nami ngingena mcishe ku-live noma ukaphiwe noma ukabani, ngabe ngiyakhala manje ngithi mina lahlwa kwabanjanjani, yabo. Amanye ama-stories akho where you are coming from, they mustn't break you, they must make you, yabo, not break you but make you, yabo. Okay, yini ongayenza wena self? One day ngahlangana nomunye umntwana wayebhizi enza lezi zinto lezi zo-criminology nani nani, efunda lezi zinto nje zokuphenya nje into eningi, yabo, efunda everything nani nani. Uthe suka waba yi-scientist ofundela umqondo, ukuthi umqondo umuntu ufanishina kanjani, kusuke kwenze njani umuntu uma ngabe esekanjani, noma negative noma enza into ezi-wrong, efuna ukwenza that study. Ngimbuze lo mntwana, ngihleli naye phansi, ngithi why you persuade ama-studies nje ngingawa-understand? Wathi wena ongawa-understand. Mina ngiwa-understanda ngoba ubabami noma wami basikwa ngommese entanyeni, ngibhekile ngamehlo ami. Umbuzo njalo enganginawo ngangithi ngibuza ukuthi kwakumayelana nani labantu laba beze befikele umcabango wokunquma abazali bami kanje, ngibhekile bengangizweli nokungizwela ngingane. Ngifisa ukubona ukuthi umuntu usuke esefike kumuphi umcabango ngokomqondo uma ngabe senza into kanjani. Today we are talking about somebody that I cannot mention, but a highly profiled person today, osebenza
sana even nane-state ukulwisana nobugebengu, but yisi sehlakalo lesi samehlela, but angikwazi ukushare because angikakaboni ne-share public, yabona. Kodwa lithi iqiniso usengasebenzisa the very same situation yakho odlule kuyona, yabona, ukuzibuilda wena, because mawukhala kanje na next month it's same tears you'll share them. Next year you'll share same tears. And manje kuzobe sengasa-understandeki kubantu phambi kwabo, because they will ask you ukuthi how old are you? Wena uzothi mawuthi ngina 23 noma uthi ngina 24 noma uthi ke hayi mina sengina 27 noma ngina 28. Bazothi ye ayikho indoda ena 28 ekhala kangaka. Ayikho indoda ena 29 ekhala kangaka. In that middle of that sex story, my brother, kukhona ukuhlonga kuveza ngawo, yabo. Akuso wena phela okhulela phansi kwaleso simo. Ziningi mfethu, ziningi ingane la, yabo. But sekukwena ke manje, because wena usuke waba famous manje, ukuthi even nale fame yakho yezulu lami uzoyisebenzisa kanjani ukuyokwakha abanye abantwana nabo abadlungulela abazali, abashonelwa abazali, abenza iyiphi wena into ongahamba manje uyosiza ngayo umphakathi ngaso leso sigameko sakho. Uyabona, once wafigara out leyo nto leyo uyobe sowuqedile futhi uyobe sowunqobile. Mina njengamanje engingaba ne-access yokuthi kusize ngako ukuthi imali emayelana nawe nezulu lami uyithole, yabo. Kodwa lokho kunye lokwetori eziset, into engakutshela yona ukuthi qina ndoda ube indoda, ngoba leya nto leyana ifana nomuntu ekhama ngabe sefile, yabo. Uyakhala ngalesikhathi lifika ibhokisi noma awukhali, i-situation angeke isashintsha, and nalo mphefumulo ngeke usawubuyisa. Ukukhala ukwenzela nje ukuthi kube nendlela abantu abaseduzane ukuthi bakuzwele ngayo, noma wena usukukhipha ingaphakathi lakho ukuthi ulimele njengoba lo muntu elapha ebhokisini. But even noma usukhalile wakhala ngeke avuke, you understand? Nako lokho sekwenzeka kuma wakho na yonke, noma usukhalile wakhala ngeke kusaguquka, you understand? Kodwa ikhona into songayiguqula ke manje, yileli kusasa labantwana abaphambi kwakho abasandlula, abanye badlwengulwa kumanje, abanye basandlula nakulesi simo even now. Bayibuza ukuthi kungani ke okay ukhwezi ke yena ke yize kwenzeka phambi kwakhe, but even noma sehlukumezeka nasekhaya kubo akazange zasithatha isinqumo sentambo ayihele, akazange abeyigwala ayiphonsa ematragini emgaqweni, akazange abeyigwala ayiphoyizini, you understand? Kodwa nangu khona uyaphila and is seeking for other people to assist him. So lokhu nako mfowethu kusakhombisa wona ukukhawe ngawo ukuthi out of all these storms and everything, but awuzange uzupersuade ukuyibulala, awuzange wenzeni, awuzange uhlumeze futhi abanye abantu, right? Kungenzeka ukuthi mhlambe njengoba bekhala ngawe bethi ukhwezi, mina ngizobiza ukhwezi ukuze izoshesha izwakale lento, mhlambe basha abanye ukuthi hayi ukhwezi uyadelela. Kuyenzeka umanifeste i-character estrange ngenxa yenhlukumezeko odlule phansi kwayo, kodwa uthola ukuthi wena as the owner of that character you are not aware ukuthi now you have become a disaster kwi-surrounding yakho, you understand? Bahlezi-ke besho bethi imfene ayiyiboni nayo igolonga layo, ngoba ingakhombenya ithi ibuka isiphongo, yabo, kanti iyona inaso nayo isiphongo, bathi iqaqa lizizwa ukunuka kwalo, yabona. Lingahamba iqaqa lishtikne lenukayo la, kanti la nalo la selidlule khona kukhala sonke isilwane uyanuka mpembe, hayibo, ukudlula kwakho nje siyezwa nathi. So into mina engakutshela yona ukuthi asingathi even nalaba bomndeni ba wrong mabethi ukhwezi kune behavior yakhe engekho right.
ake singasho ukuthi ba wrong for now, yabo. Mhlambe yes, they are really experiencing that with you because of the trauma that you had ngumzali wakho edlwengula phambi kwakho. Mhlambe ikhona lento enokubalimaza laba baphambi kwakho uthi abayinotice bona, yabo. Thotha abayinoticeable. Kenzeka ingane mfowethu iguquka ibe i-disaster kanti ama-traumas ezinto endlule kona, yabo. Njengami omunye umuntu understand ukuthi why lo muntu ethukile, wayethuka abantu balaba ngoba labantu laba ngine-experience yabo bebulala umndeni wonke ekhaya, bewubulala ngamanga, you understand, beqeda i-unity ngamanga, benza ukuthi ngamanga, belala nabanye abantu besifazane ngamanga, you understand. So I do have that evidence yokuthi bayakwenza lokho labo, uyabona. So that is why-ke manje sengibuya kuwe ngithi wena-ke manje yini-ke singayihlaba manje-ke sephambili because umama uselele emathuneni and umama wayenesifiso sokuthi wena uphumelele. Ungawalindi-ke amadlozi because uke waba nesifundo. Uma wakho elapha emngomeni ethwasile wayihlonipha into zedlozi, langamvikela idlozi kufika abantu besilisa bezomlala. So asiyithathe leyo dlozi because unalo manje ipage lawo lokuthi into useless, ayimvikeli umuntu, sithathe sibeke eceleni, sifocuse kuwena manje because wena umamakho beside lokuba isangoma kwakho ube nephupho lokubona umntana wakhe ephumelele right. Wena sungatshela thina-ke manje ukuthi Buthabani ngicela ningizameseni ngithole i-license, ukuthi uThabani ngicela ningizameseni ngenze i-security. Sesingamaneke lapho-ke sesixoxa lapho-ke sezama wena-ke manje ukuthi phuma-ke kulobu umnyama osukubo, yabo. Ngoba ukulibela ukhala kanje it doesn't change the fact ukuthi uyakhula uzoba nabantwana and labantwana akufanelanga mabethi baba sicela isinkwa mase uyakhala uthi umama wadlwe ngono, yabo. Uthi ugogwenu wagcina elinyazwa abantu, kwenzeka ukuthi ugogwenu wagcina ehamba emhlabeni, angeke usakwazi ukuyitshela iy'ngane zakho, kodwa into iy'ngane zakhe ezizoyidinga ubaba oqotho. Sivusa kanjani-ke le future yakho njengamanje ukuthi wena uye phambili? Sizoyilwa indaba yokuthi izulu lami ukhokhelwe ngalo, but wena self sikwakha kanjani njengoba usunda? Yini wena oyimisele ngayo? Abangakufakeli abantu imali kaCapitec. Asikhulume ngestep esingasithatha njengamanje sokuguqulela impilo yakho. Uthe ufundile isikole, ugcinephi? Ngagcina ka-matric bhuti omdala kodwa angubhalanga wonke ngenxa yokuthi kade ngisahlala ngale, kwakuney'nkinga. Kodwa uyabona-ke la empilweni ukuthi umatric ubalulekile kakhulu. Awucabangi ukuhamba uyowubhala lo matric uthole lo matric. Khona la ngizokukhulumela khona, at least uma uthole noma i-license, yabona, unayo i-license, at least uma uthole noma ucode 14, ukuze noma unawo lo code 14 ube nawo nalo matric lo, usengabuyela esikoleni mbhuti wami, uhambe izabantu bezobe bekubukela phansi kuleso sinqumo sakho, uhambe wena uyoyidecide ikusasa lakho nabantwana bakho, because lokho kulele kuwe. At least wena unayo ibrand, but ibrand yakho wenze kahle waphumela obala, ibisifa ibrand yakho, but le brand ukuthi uke wa-actor wawukhwezi isinamandla because wonke umuntu usezoba nalento ukuthi angimsize ngimnika umsebenzi ngoba ngimazela kule story esukuthi wena unama-opportunity amaningi uwedlulela. Besides the acting, unawo ama-opportunity abantu abazothi hawu wena khwezi wawavula thina amehlo ukuthi kuney'ngane ephila kabuhlungu kanjeni i-actor noma mrubi kanje. Yebi mina hayi wozosebenza nathi, bayasebenza nawo abantu, bayashutha futhi sebenza ihlayo. Ungabalwisi laba bathi khwezi. Labo bantu labo bayakusiza, bakuphakamisa ekuthenini ingafi lento wakwaba yiyona abake bayibona abantu, yabona. So sukuma umbathe amandla akho,
buyela uzenzele izifundo zakho la udinga khona ukufunda. Usho bafowethu ikuphi. Mina ngakurecommendela ukuthi phuma lapha elokishini uye ezikoleni zasemakhaya, uyabona? Singamane sithola abantu abangakunceda. Khona isikole mina engisuggestayo, iMangwane noma iMazizi High School, silapha eBergville. Sisengakuthatha leziya nkole usengayiqalela mfowethu, beside ukuhamba uyokwenza o-up nani nani, usengayiqalela bese sikukhulumele no-principal. As long as ungeke ubuke othisha njengontanga yakho, uzokhumbula ukuthi ikusasa labantwana bakho lelo zolilanda. Ngiyakutshela mana ukuthi will never go wrong. Pensa nje for le minyaka emibili kuyobe sekuba no-NSFAS emva kwaloko nama-bursaries uma ukuwaphasa kahle lawa yokubeka e-university, kodwa lapho uyobe unelayisensi futhi elibe ligogodi isesandleni sakho. Mhla uphuma khona uyoba yinto nawe obungayicabanganga la empilweni. Uyangizwa bhuti? Yebo, ngiyakuzwa. Ilawo nje. Njengamanje ayikho into engathi abantu ngithi sukumani, khiphani oCapitec, yenzani, angeke kumakhe njengamanje ukhwezo koCapitec. Ngisho ungamnika u100,000 ngeke umakhe u100,000. Into ezomakha iqiniso kuphela, ilona eliyohlala naye impilo yakhe yonke ngoba imali izophela ebhange. Iqiniso lithi wena fanele manje uface reality ukuthi unabantwana basesidodeni sakho abufanele babe nobaba o-right manje. Ubaba ongasakhaliswa isimandlula kuso, osibeka njengobufakazi kodwa besho ukuthi from there kodwa ngibhekeni. Yise bangilela umama phambi kwami kodwa ngibhekeni how successful I am. Mina ngalahlwa umama kodwa ngibhekeni, I'm owning 2 Mercedes, ngihlala kuma-estate, ngiyashiftela kumanje ngiseholidini eCape Town, ngiyayihambela nje ngiyantandarazela. For umntwana oyelahliwe, others they gave up, but I did not give up. Nawe yini ongayenza to show ukuthi wena you are capable, you are not someone that can give up. Yebo, ngiyezwa bhuti. Ilegacy yakini isilele ezandleni zakho. Ikhona yona into enkulu ekufanele iphume kini, kodwa ukuthi iphume ayiphumanga ngoma wakho, ayiphumanga ngomalume wakho, bekufanele iphume ngawo. Uba wodwa umuntu okhonjwayo ekhaya elumuzi ukuthi lo muntu uyena kunjiniyela wala ekhaya. Uba wodwa umuntu okhombayo. Wena ozokhipha le struggle sakini lapho ngaphakathi. Yebo. Abafuna ukunikelela mfowethu singawukhipha uCapitec bekunikelele. Unawo uCapitec? Cha, Okay, ngisebenzisa uNetbank. ngicela ungiphi i-account number yakho kaNetbank. Abafuna ukunikelela bekunikelele, angibavimbi. Angifuni bethi hayi uyamvimba manje sifuna ukunikelela. Abafuna nje ukunikelela abakunikelele, angibavimbi. But mina ngikhala ngekusasa lakho futhi. Okay, ibize bhuti wami. Sengayibiza bhuti omdala. Yeah, ibize. Oh. Ithi 11 11
56 56 24 24 it's 11 56 24 95 70. isiphelele. Nayi Yebo, Sisi account Mdali, yakhe iyona le. uKhwezi. Nayi account number yakhe uKhwezi. Kulabo abafisa ukumphonsela amashumi iyona le account number yakhe. Bengisacela ukubuza bakukweleta malini laba bezulu lami? Angikaze ngiyithole nhlobo. Ubani umphathi walo izulu lami? uJeremy, angazi uJeremy but wayesebenzisana noJulia noMadoda Ncayane. Unawo ama-contacts abo? Yebo, ngike ngenza ividiyo ey'nsukwini ngishera lolu daba, kanti khona inbox eceleni benginike iy'namba zabo, so ngakhuluma nabo. Mangikhuluma nabo ubaba Madoda naye uthe akazi ngey'ndaba zey'mali. Abantu abangabuzwa ile nkampani le yayi-under izulu lami leya production i-DV8, noma angazi kubuzwe bakubuza uJulia yini. Mangibuyela kuJulia ngikhuluma naye ngitshela the same thing naye, abanginika into straight. So ngagcina sengiyeka-ke kanjalo, and then ngenza ividiyo la, ngaze ngayiposta ividiyo cause ngiyithegile le convo yami noMadoda, ngaphinde ngayithega futhi le yami noJulia, and then ngayibeka laphaya. Amagama ku-Capitec nizobona Sibonelo Mabizela khona. Sibonelo Innocent Mabizela. UNedbank noma uCapitec lo? Nedbank. Yebo, Sisili kubhalwe kanjalo. Usibonelo Mabizela ku-Nedbank wami, not uMalinga, uMabizela. Usuthole malini manje because ungonyama usekufakela u-1000, usuthole malini? Angazi yazi bhuti omdala, ngikanaki. Ifoni engiyisebenzisayo ne-app yona le. Awungene khona ucheck ukuthi uthole malini. Yebo.
Ngifake inhliziyo lapho since ukhwezi bekhala sifakelwa ama-restriction. Yeah, budi. Yebo budi. Oh yebo bhuti, ngithi kuno 1.3 manje. Oh, okay. No, siyabonga kakhulu. Awuthi ke sizama ukuyocontacta ke laba bantu. Sizama ukucontacta laba bantu sokhona ukuthi usizakale. Ungithayiphele lapha ku-WhatsApp ke sikhona ukuthi sicontacte labantu laba ne. Ngizozama nami ukwenza yami research sizama ukubacontacta bonke labantu yabona. Yebo. Okay, siyabonga.